wangishiya ngifile. Tshela abangani bakho ukuthi wangishiya ngilila. Yebo kuhamba manga. Yazi sahlangana eThekwini. Atholde ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi. Engifisa ukusho kuwe sisi. Otadeshi! Otadeshi! Umntwana saphuma ngani manje? Balo lokho bangumsindo bangisicela. Ngiyakuyena. Umuntu lokho bangumsindo la, thini phela. Unosicefo lapha, sekhamba la. Ebaba. Lo masimba okhuluma ozokhuluma la eduze baba. Ngicela. Siyabona uNtandeshi. Hayi, sizombona kusasa ngoba manje kufika yabo. Sibone lasixoxe phela. Hayibo ngani? Ngathi mfethu. Hayibo ngathi? Fane wena ngijubhadaze. Jubhadaze Buza mina. phela. Ngezwe. Phinda uthi awuzi ukushaya. Angizwa. Qhubeka. Hayi mina ngiyahamba manje kuNtandeshi. Hamba phela wazi bubizo. uNtandeshi. Awu sho, hamba kanjani? Sure. Uyaphuma empist. Angithi angimazi ngicine la nje. Awu phela ngithuthi uduke sanizolo akekho lekhaya. Angithi samphela. Nasiqala nje ukubheka. Hamba ngazi. Bona Ule. smash. Bona. Hayibo. Ingapha noma ingapha? Hayi ingapha. Ngimthola umuntu mdala la ehele. Ayingeke baba simthole lo muntu kade simphenga khathele. Ngiyosana. Ngitshelile ngathi ngizithumela isidukeni kusoba uspikile. Ha. Hayibo baba. Ebuli yamba tata baba. Ngiyibona Sentshontsha ngifuna sihlala. eplaza lenswebo. Mina ngineplan yasohla Kanjani? lalela. Ahola majimbo. Yo. Bethu, ngiyalanda ilizwe leli elingaphandle kweAfrika. Lidumile lelizwe leli. Ha, lelizwe leli liblend obatshela. Mfethu, yabona lelizwe libizwa ngegama ekuthiwa iRampam. Rampam. Ningayibhayizela yabona lelizwe lela. Ayishayi imbadada. Hayi baba. Yabona baya. Sha Adidas. Lacoste. Yaqazela mfana amagraso. Yakutshela. Yafuna khona. Buka la. Olethe leyo mbadada. Batat. Itu di batata bisayo. Yang batata le. Hai. Tela lizwe ngahleki ngashiya ngembatata. Why bana? Ha, amasho imbatata yakho. Afathi imbatata bhuti wami. Hayi baba. Akela wena. Madoda. Mina kade ngifikile. Sekufike ngadla, ngageza, ngaxupha. Ubuye nje ngifresh kanjani? Ngifresh. Wena sitayela. Yabo hayi asitayela. Sibheke yonke indawo. Yonke uyasitayela. Hayi ngisitayela. Asitayela wena. Kuba mina hlaba ngempawu. Hayi siyaxolisa. Siyaxolisa. Wo.
abantu. Ubani-ke la? Ngafuna ngishaya phambi kusona nje lenye. Hayi. Sanibonani. Ale Sisazoshela bo-girls. Njengoba unje? Hawu, nginjana kinje. yazi sahlangana eThekwini. Atholde ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi. Engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini naye. Atholde ngabe ngiyakhuluma manje